South Africa siyabingelela kuphi nakuphi la nikhona ngey'ndawo nibekela umduduzo ngamkhwanazi sivela kwinhlangano iThuleleni Organisation. Sinibekela-ke namhlanje-ke ngaphansi kwesihloko esithi abantu bayagula. Singapha endaweni yaseMlazi, bathi-ke ise-17 mabeshwa bakhona. Udaba size ngaloko udaba lokugula komntwana-ke walapha ekhaya. Siye sathinta uma wakhe izolo. Wasivezela-ke nesifo esimphethe umntwana. Sazi ukuthi isifo sini kodwa into engajwayelekile. Nathi-ke yasethusa. But-ke unfortunately izolo siza ngala sabantu be-traffic. Ngenxa yokuthi basafuneka siphuthume naseMaritzburg. Sasesiphuthume eMaritzburg ukuthi sizobabona namhlanje. Yikho-ke sesifikile-ke la. Lezi zimo ezinjengalezi-ke ziyathusa ngane zakwethu, ayijwayelekile. Kuye kungakholakali uma ngabe uze umuntu ezokuxoxela ukuthi mhlawumbe awuxoxe inganekwane up until mhlawumbe uze uzibonele wena ngosiyo. Sikhombisile kumama iy'thombe zakho umntwana. Sakubona sikubonile nathi kwasethusa, but-ke nami ngaye ngabika enkosini engiguqa kuyona. Yasho ukuthi uma ngabe mina ngizobhekana nezinto ezinjengalezo angiyokwenza kanjani mina uma ngabe ukuthi-ke ngiya kumuntu osuke ezocela usizo ukuze sizokwazi ukuthi sibe nengxoxo naye bese sikwazi ukuthi simvezeke simcele usizo. But ngeke ngikhulume-ke akukhuluma kumina. Akukhuluma kumina wayekhuluma kumina ngitshela ukuthi angokwenza kanjani mina. But-ke njengamanje-ke sikhona-ke sila sizocela-ke umntwana ukuthi-ke simcele usizo. Bakhona-ke omama bakhona la bazosho ukuthi bangobani, bahlobene kanjani nomntwana nokuthi-ke yini inkinga ababhekene nayo la ekhaya. Sizoqala ngomama nangale ngaphesheya. Sawubona ma. Yebo sawubona baba. Siyaphila njani? Sikhona nathi. Siyaphila mama bani? Unobuhle ngwangcobo. Umntwana ohlobene kanjani naye? Umntwana uzalwa umfethu ngu-anti kuyena. Yebo sisi. Kwenzakalani sisi? Kahle kahle ukugula komntwana kugula esingakujwayele esiqala esingesikwazi nokuchazela umuntu ukuthi singathi ugula kuni. Kodwa into esike sibone kuyena uyayakhale ngokuthi uzwa kushisa esifubeni. Makushisa esifubeni abese kube ngathi uyagodola uyashisela maqede kuphuma igazi emlomeni noma lisuke lingeningi kangako livele lijuze liphumele njengomuntu mhlambe kuthiwa ushayiwe noma kodwa akakhwehleli livele liziphumele. Esikhathini esingaphambilini kuye kwaba ukuthi igazi silibona liphuma emehlweni ubevele akhale ngamehlo ukuthi ashisa amehlo ababe awacikici. Uma ebacikica amehlo avela avuvukale. Mevuvukala lamathi emehlweni mesimphenya kanje kube khona into ephumayo emehlweni engathi ithishu emanzi. Bese kuphuma lelo gazana ke. Emva kaloko ngelilanga ezwe ukuthi kushisa indlebe. Emva kokushisa kwendlebe kuzophuma igazi endlebeni. Manje ngaphuma ngezindlebeni igazi emntwaneni lizophuma emakhaleni. Yiloko kugula nje esike sikubone kuyena kule nsukwana ke into evele yamenze bese ngayijwayele kuloko kugule bese sikujwayele. Uvele waba nokudlikiza. Uthe mase liphumile leli gazi wavele wadlikiza umntwana wathula ngqi kwabambeka amazinyo kwathula yonke into uma ummemeza angasabili. Imqaleni lento. Lo nyaka esikuwona unyaka wesithathu. Ibhedlela nomsila. Sesike samyisa esibhedlela saseXhobo uyile nesibhedlela sasemshiyeni uphuma khona. Bathini bathi babonani bona badlela igazi liqhamuka ngokwabo bemfaka emshinini. Uma sike ama results mebuya ngoba nakhona elokhuzene eXhobo bavele babuye bathi hayi ayikho into ebonakalayo kumntwana ekuyiyona abayibonayo engamgulisa yonke into ibonakala inormal. So bamfaka idrip yokuthi kubuyela amandla ngoba uyayesuka esekhale ngamandla. Nakhona emshiyeni sile nje last week kwakuyisonto sabuye kusemsombuluko. Nakhona bamthatha amagazi baze bamthatha amagema zaba u3. Ama results akhona abuya athi hayi ayikho into ebonakala inkinga yonke into yakhe ibonakala inormal bazomfaka idrip kuphela ukuthi athola amandla bese sibuyele ekhaya. Unjani mayinala ekhaya ubehave kanjani njengezinye ingane uyadlala noma? Yebo hayi uright umntwana uright ukhonzile ukudlala ngisho nathi nje sibadala so anti bakhe uyasidlalisa nje uyadla nokudla uyazidlela nje bisho ebusuku la ekhaya yakhe. Umuntu meselambile nje ebusuku ngo12 uyavuka adla uyilo ngane nje ethanda ukudlala nabanye abantwana abazulu kodwa badlala bodwa nje la egcekeni. Esikoleni uyafunda? Uyafunda esikoleni. Ugcine nini? Ugcine kade kuvalwe izikole. Akabuyelanga abantu bakuvuliwe? Njengoba zivuliwe nje akazabuyela. Yini le nkinga yokugula noma? Iyona le nkinga yokugula kwakhe. Esikoleni bathina ayikaze imsuke lento esesikoleni.
ike yamsuka esikoleni othisha bathi ugula bangakujwayela kahamba eklinikhi bamkhipha nge-pass out ahamba eklinikhi eklinikhi kabangaze bemenze lutho bamnikeza nje amaphilisi ey'nhlungu bathi akaye ekhaya. Nasesikoleni kwakuphuma babebona nesikoleni kwenzakalani nemvo Waphuma igazi esikoleni. bakubona esikoleni Bakubona. abafundi nothisha Bafundi nothisha yebo. ngesiphi isikole? Emakhomboza high school. Ish. Nina ngokwenu uma mhlawumbe nicabanga nibona ukuthi umntwana uphethwe yini? Ngendlela ukuthi sesibahambile abantu ibhedlela bathandaza ngokubuka kwethu sesitshela ukuthi into ethunyelwayo kahle kahle sike satshela ukuthi izizwe ngoba manje masizwa ngabantu ukuthi umuntu oseke phethwe yilento evela iphumela igazi engashayiwe engawanga kusuke kuxutshwe lezo zilwane kunezilwane ezisizeni kusuke kuyizizwe sesinokukholwa mhlawumbe ukuthi kungenzeka ukuthi izizwe ngoba sebaningi abantu esibahambile nebhedlela njengoba bese ababoni lutho shuthi into yesizulu. Uneminyaka emingaki umntwana? Uno 14 years. Okay. Njengamanje usizo nilicelayo njengoba nibize thina bakathweleni elophi ma? Besicela ukuthi mayikhona indlela yokuthi mhlawumbe singathola usizo makhona onolwazi ngalokhu kugula kwengane noma ngabe mhlawumbe kuthiwa udokotela noma ngabe kuthiwa ke uyilaba besizulu mhlawumbe ngoba thina sesibahambile besingacela noma iluphi usizo olungavela ekuthenini nje kugcine kuphilile ingane ikwazi ukubuyela esikoleni iphile njengezinye izingane. Abathandazi senibambeni? Sesibahambe kakhulu abathandazi. Nabo bathini bayahluleka? Hayi nabo bayahluleka. Niyasonta la ekhaya? Yebo la ekhaya siyasonta. Nisonta baba? SingamaNazaretha. Maningi namaNazaretha ni? SingamaNazaretha sonta la esibonakalisweni silandela ubaba uShembe uNyazi lezo. Seningena bika nakeni baba uShembe uNyazi? Sesibikile kubaba. Nafika kena ngqo? Yebo safika kuyena efike eTesi ngonyaka odlulile saphinde saya ngalonyaka kulonyaka asifikanga emehlweni akhe saya nje kodwa siyanga kunikela kuyena kodwa ngonyaka odlulile safike salibika udaba kubaba wasiyasikipha ke siyalezo ukuthi wasibusela amafutha namanzi sasebenzisa kwathi gozololo ngaleso sikhathi kwaphinde kwaqala phansi. No, umbone ufaka umgexo. Ufake ifoto lika baba. Okay. Yini bakhona umehluko mefaka ifoto? Uyaba khona umehluko. Okay. Kodwa still kodwa iqhubeke la. Iqhubeke. Okay, ngiyabonga. Ake size kuwena ma. Thatha na umbhobho na umpompoloze. Sawubona sisi. Yebo sanibona. Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Ubani igama sisi? Usindisiwe ngwaNgcobo. Oh, uhlobene kanjani nomntwana? Ingane kabhuti wami omdala. Ngu-auntie mina kuyona. Wena ungathini lokho? Osebe sizikuzwela. Mina engingakusho ngathi nami bengithanda ukuthi umntwana athole usizo noma ngabe iluphi. Ngoba sinethemba lokuthi sesizwile thina ngane ithuleleni ibasizile abantu abaningi baphila futhi nathi sinethemba lokuthi mase kufike nina anikaze nehluleka ngokubona kwethu nokuzwa kwethu. Sinethemba ukuthi mase nifikile uzophila umntwana. Siyacabanga ukuthi alukho engingenalo usizo noma ngabe udokotela noma ngabe luphi nizokwazi ukumphilisa. Besicela nje lokho ukuthi makaphile umntwana. Samukela noma yini eningayenza kuyena ezilonge mephilile. Uma nawe nje ungachaza into esuyi-experience noyibonile zenzeka kumntwana ungasichazela uthini? Mina engingakusho ngingasho ukuthi kunzima kakhulu empilweni yakhe nakuthina kuhlukumezela umqondo ngalendlela ukuthi asikaze sibonte kanje ke kube khona futhi noma kukhona okuke kwenzeke kumuntu egula kuyaye kusizakaleke hamba abantu aphile. Cha thina sehlulekile umntwana kunzima kakhulu nje kangangokuthi kuyamehlisa emzimbeni ashayeke aphinde ukuthi mase kungcono ethole lo sizo athi uyabuya manje nje wehleke kakhulu kunzima nje asikwazi ukuphila ngoba nobuthongo asibazi. Ngizeni ukhuluma ngemnenke izolo efonini? Yebo bikiphume naye emehlweni akhe. Imnenke? Yebo. Enjani le guludo noma le eno? Kuba kuncane nje lokho okuncane okusuke ngakabi nawo impondo kodwa lokho kufana nalokho ngathi ku brownani. Iphuma iphila? Uphuma kuyinto encane nje. Isukisa iphile noma? Asikaze akusuke nganyakazi. Singasaphili ngoba isuke inganyakazi. Oh, shame.
ekuqaleni kodwa kwake kwenzeka-ke uyayiqatha-ke emzimbeni wakhe engakamqali lokugula. Imnenke? Yake yaqatha-ka nje emzimbeni wakhe. Imnenke? Yebo. Iqhamukaphi emzimbeni? Yayiqhamukaphi sisi? Hayi ushithi asakhumbula bengakabi ne-age kanje. Iyamenza lento ehlala noma wakhe eqatha kanje efona uma wakhe aveze ukuthi nayi memthatha nasebusweni nasemzimbeni iyaqathaka. Kungathi yinto kodwa engayibonanga ihamba mayesethi uyamthatha ivele iqathaka emzimbeni. South Africa njengoba ngeke ngasho ngathi khona ezinye izinto ukuthi mawuzizwa mhlambe yabo uthi hayi mhlambe ayinganekwane nanokuthi ke njengoba ngihlale ngigcizela nje kakhulu ukuthi abantu sebasebenzisa ama-social network platforms abanye ukwenza imali bakwazi ukuphila ngoba imisebenzi ingekho yokuphila bagcine-ke sebekhanda-ke nezinto ezingekho ukuthi-ke benze kube khona-ke imidlalo edlalwayo la bayifake-ke la bayifaka khona niyibuke nani abantu emakhaya bese-ke mhlampe ngokuhamba kwesikhathi manibona ukuthi hayi bekuyinganekwane sekuhamba nalokho mangica abantu bonke abantu bahambe benze izinto eziyinganekwane. Cha, lokho esingakho la akuyona imbudana, akuyona nje imbudana, yinto ekhona. Abantu abeza kuthina kathule nabantu abasuke bezocela usizo babe nenkinga ngempela. Njalo njengoba nje ukuchaza nje ngichaza indaba yemnenke nami nje mangila angikholwa uma ngikulalela ngithi yabo nomuntu ozobe exoxelwa umuntu mhlawumbe ozoba nenhlanhla ukuthi abe nedatha akwazi ukubuka lento esiyenza la nokucela usizo. Hayi into njengaleyo angiyikholwa yabo. So into engakholakala into ekhona engingakusho nje ukuthi South Africa isikhathi somthandazo siyawudinga ezweni, especially ey'nganeni zethu esiyizele ngoba imimoya ekhona kungathi kusazoba nzima kakhulu. Imimoya yobumnyama isifikele ezweni, isifikele ezweni. Siyayidinga ngempela imithandazo especially ukuthi niyigade iy'ngane ngoba aziyibizeli lento, izona ey'suke zibuthaka zincane ziyakwazi ukuthi le moya iyihaqe iy'ngane. But-ke bese ukuthi makuthi ubhekene nesimo esinjengaleso ungazi mhlawumbe uzophuma uthole ngakephi usizo. Yilokho lesingakusho ukuthi-ke memeza bakhona abathandazi. Sidinga njengamanje impilo kumntwana. Kungakhathaleki ukuthi usizo liqhamuka noma kephi. Yabo, sidinga nje impilo kulo ongakwazi ukuthi alekelele umntwana kunqobeke ingabe idimoni ingabe yini le ephethe umntwana akwazi umntwana ukuthi afane nezinye izingane aphile phambili. Siyabonga mama, sicela ukukhuluma nawe sisi. Kunjani sisi? Kanjani? Ngiyaphila. Uba negama? Uminenhle Ngcobo. Ngicela uphamisa kancane ngazi. Uba negama sisi? Uminenhle Ngcobo. WaNgcobo? Uright ma? Ngizwe bethi anilalanga uzosebe namhlanje. Yebo, asilalanga baba. Yini? Kwenzakalani? Kuqala kwabe ngathi ikhonto eshisayo esifubeni ngangakwazi ukuphefumula kahle. Kube ngathi ikhonto engivala umoya. Kwathi emva kwalapho ngizwa ngiphelelwa amandla ngakhathala. Sakhumbule ke emva kwalapho kwenzekile. Iqale nini lento lo sisi? Sengesikhathi ngigula ngiphuma igazi emehlweni, kwesinye isikhathi kube ngathi ikhonto engidla ekhanda mase kuphuma igazi emehlweni nasemadlebeni nasemakhaleni. Kodwa kulokhu ngezwe ngikhathele ngisuke endlini yababa phezulu ngithi ngizolala la izasi. Mengithi ngiyalala ngizwe ngathi ikhanda liyazula lishona phansi amandla ayaphela. Ngalala emva kwalapha ngikhumbula nokuthi kwenzakalani-ke. Ngaphapha mase ngesibhedlela ngifaka idrip angazi nokuthi kwenzakalani. Ngikhathi yaqala ngaso lento. Leyo kuwa ngiqale ngesonto ntambama ngiza la. Kodwa leyo ukuthi ngiphuma igazi emehlweni libuye nasemadlebeni sekunesikhathi. Kodwa bekusathulile emehlweni nasemakhaleni. Ma mhlawumbe uthi ngizama ukuthola ukuthi ma usakhumbula ukuthi mhlawumbe impawu ezenzeka uma ukuthi usangakhumbula mhla kuqala nje nqanqa kuba khona lento eyenzakala emzimbeni wakho bese kuqala lokho sifo sikuphethe ukuthi usakhumbula nokuthi iyangena kanjani lento ekuphethe. Sakhumbula. Uma ulele khona izinto oyibonayo mhlawumbe mangabe ukuthi ulele mhlawumbe khona izinto oyibonayo noma ubona lutho. Angiboni lutho. Ayikho futhi into engathi iyakuphazamisa. Ayikho, kuba yiloko ukuphefumula kube ngathi khona into engicinayo ngibamba emqaleni noma ibuye ngibambe la esifubeni ngingakwazi ukuphefumula kahle. Esikoleni ubungaphazamiseki kahle efundweni zakho ubufunda no right? Bengifunda kodwa esinye isikhathi bengibuye ngingaboni lutho ebhodini.
Uyafisa ukubuyela esikoleni? Yebo. South Africa ilokho-ke angazi noma mhlampe-ke kukhona usafuna ukubeka okunye mhlambe sisi angazi South Africa yabona nje kukhona ufuna okunye mhlambe okusalayo okungaze kube khona sekushiyayo nje. Hayi akukho kwamanje nje ngithi ikona konke sesikubekile ikona lokho. Usizo lokugcaba nakho lokho ukuthi wayevela abone segcabekile nje. Ubona ukuthi izingcabo lezi kophe nje igazi kunganakele lutho. Amnike ifile nje ngoba ukhona isithombe lesisindoma wakhe angazi noma usonyawo noma ngaleni la kuvele khona igazi eliningi. Uvuka ucabekile sisi? Kwesinye isikhathi ngangiphuma etoilet ngathi ngiyabuya ngezwe into engibamba unyaka ngathi mengithi ngiyabheka ngathi ngicabekile. Kodwa bengingavuki ngicabekile bengivedane ngicabeke ngihleli nje. Ngisho esikoleni ngangifunda kusona ngafika eklasini ngathi ngihleli ngacabeka esandleni. Le yemnenke yona? Eminenke ibinakho ukuthi ebusuku mengilele noma ngihleli ngizwa amehlo eshisa kuba kuhlungu la. Kodwa ngingazi ukuthi yini. Mengithi ngiyawathinta asuke sevuvukele. Mengithi kwesinye isikhathi isuke inamathele la phakathi, kwesinye isikhathi inganamatheli. Mengithi iziqathakele kodwa ngisuke ngani noma isuke iphila noma isuke isishonile ngoba nekhanda nengqondo kube ngathi iyahamba ngenzeka lokugula lokho enginakho. Iy'ngane lezi ezinye ayithuki uma ngabe yibona uphuma igazi. Basafika abangani bakho bezokudlala nawe? Mina akunabo abangani abafika la ekhaya. Nginosisi nobhuti esijwayele ukuhlala nabo nje la bami. Bona baba njani nabathuki mhlawumbe kubona kuphuma igazi? Angikaze ngababona kodwa lisaphuma emehlweni bebethuka bebeze bakhale. Ngicela usizo sisi zikhulumele nje nani South Africa ilalele sicelele into nkosazana usizo ma. Ngiyacela bandla ongaba nosizo lokungilapha lento engiphethe. Ngicela vele ngoba angikwazi ukuphila kulesimo engiphila kuso. Ngiyathanda nami ukubuyela esikoleni, ngiyathanda ukufeza amaphupho ami. Ngiyacela bandla onosizo angisize noma ngabe ulwane usizo analo. Ngiyacela bandla vele azongisiza. Yebo ntombi. South Africa ingane le yabo. Mhlawumbe ube umuntu omdala mhlawumbe ngabe ngithi-ke iphoswa yisoka uma kuthi mhlawumbe khona lezi zinto eziphoswayo zezizwe yabo. But-ke uma uwumuntu uthakatha asazi noma mhlawumbe owuzwisa uyise wayo ubuhlungu noma mhlawumbe owuzwisa unina wayo ubuhlungu. But-ke kodwa-ke impilo yengane le yabo. Wena-ke mhlawumbe uma ukuthi angisho ukuthi ukuthakatha angiyazi nami into ezothina ngithi yabo. Kodwa uma ukuthi-ke ukuthakatha unembeza vele umuntu othakathayo ngicabanga ukuthi unembeza akasanayo umuntu othakathayo. Umuntu ongasana nembeza ngithi yabo. Kulungile kunembeza wakho usuwafa. Kodwa-ke angazi leyo nhliziyo yakhe embi-ke leyo osunayo leyo yokukhunkula. Akusafiki nje ucabanga phela ukuthi ingane le yabo. Uyezwa futhi ukuthi iphathwa yini lento yakho awuyihlanganisa ungabe uyihlanganisa ungabe wenzani. Noma-ke moya ndini-ke lo wawuqhamuka wavunguza ungabe ungena kanjani lo moya. Lo gcina ucaba ingane wenza kanje. Akufiki ingane ukuthi nawe kube uma ubuke zakhe ingane uma ukuthi unazo izingane. Ube nako ukushayeka mhlawumbe ehlizweni ukuthi le ngane engayenza ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngiphinde lento ngiyikhanselise noma ngiyihlehlise ngireverse leyo nto leyo ngoba phela ingane le encane kufuneka iphile njengezingane zonke. Siyacela ku South Africa noma ubani ongacela usizo nanoma ubani ongaba nosizo siyacela aniza kwethu. Mina njengothuleleni anginamuntu ongathi mhlawumbe ngithi ngiyafavor nginjani ngiyasonta impela mina yabo. Ngiyasonta mina ngiyiNazaretha yabo. Eyami inkosi nansi nje yabo ngifake yona la. Unyazi but-ke ngiye ngingathi mhlawumbe ngathi kuthiwa ngipromote isonto lami ngipromote isonto lami. Yimina engizaziyo ngaphakathi ukuthi ngiyasonta nginjani yabo. Nomsebenzi wami engiwaziyo uma ngibona ukuthi kuyathindakala ngiye ngihambe ngiye kubaba siyocela la sizo sicela. But usizo kathuleleni sisuke silimoyela noma kuthiwa liqhama ngayiphi indlela. Alekho amabandla engawahambe mina mengimemile.
ngoba angicwasi yabo. Eyami inkolo yazi enginawo ngaphakathi ayingifundisa ukuthi ngicwase. Ngaphandle ke kukaSathane ngeke ngingeneke makuthiwe nje khona inkolo kaSathane ngoba isikhona uhulumeni wayivuma. Sake sayibona la ivela kuthiwa kusonto uSathane ke lapho. Angingeni ke lapho. Abalaphi bendabuko abalapha ngempela ngokweqiniso sibamukelile uma beletha usizo ngoba sisuke sizofuna usizo ngane zakwethu. Abathandazayo abaKhristiyeni uJesu simkhonzayo uyedwa, uNkulunkulu wasidala uyedwa. Sicela nje usizo suke silethele abantu abacela usizo abahluphekayo sithi South Africa siyalicela nantu usizo. Nanga umntwana wenu oyingane njengezingane zonke usenkingeni yalomhlola abhekene nawe singawazi ukuthi sizobiza sithi yini igama lawo. Ngiyacela egameni lakaThulini sicela nje usizo. Ongathi nje nantu usizo uzokwazi ukuthi amlaphe umntwana. Angazi ke siye si-advise ke abantu ukuthi kwabafisayo ukuthi mhlambe banithinte noma nina niyakwazi ukuthi maninelungelo ukuthi sinike kaThulini ukuthi ningayishiya inamba yenu uma khona bazoba nosizo ukuthi banithinte ngqo noma mhlambe ke nifuna bavaye ngathi but ke sibhizi thina njengoba sishuthe nje kumanje amafoni ethu nje avaliwe yabo. Siyazi nje othi uyafona mhlawumbe uyathiwa ngenhliziyo abayibambi incingo laba ngize ukungi-understand. Uma sisuka la nje angithi yabo singena emotweni ngeke sibambe ucingo sisemgwaqeni yabo. Leso sikhathi sincane sokuthi singathi sibambe ucingo ngoba ke asinawo amandla asinamandla. Mhlawumbe mhla kwaqasheka umuntu sesinamandla ozokwazi aphendula incingo zenu siyokwazi ukuthi siyithole incingo zenu. So ke ngithi ke kuhle kubi ukuthi umuntu angayishiya ucingo inamba yakhe ngoba sekwaba khona igange kodwa ke ukuze kube izwe banithole banina ngqo. Uma ushiya inamba basuke bezoza kuwena ngqo labeza nosizo nothi ukuvaya kuthina ngoba uma befika kuthina besingayibambi incingo alisafiki usizo kuwena. Angazi ke kuzoba kunini. Haya yinkinkinga singayikhipha inamba. Yebo ma. Ukuze sithole usizo thina esicelayo nje ukuthi masithola usizo noma ngabe kuthiwa lizofika ngayiphi indlela ngoba phela nani nisemsebenzini. Yebo ngayisho ma. Inamba yami ithi 076 1379 761. Iphinde sisi. Ithi 076 1379 761. Bazothola abantu lapha. Bazothola uNobuhle Ngcobo ongu-anti wengane. Yebo. Yebo, enye yababa wakhe. Yebo. Mana ke angazi ukuthi ubaba singayishiya mhlawumbe singatholanga imvume kuyena ngabe sefolwa abantu. Okay. Oh, ngafaka cacela nangu sisinayo singayifaka yakhe. Okay. Yasisi seda ayibuze. Eyami ithi 076 W4 5W1 W5 Sindisiwe Ngcobo. Iphinde ma. 076 W4 5W1 W5. Siyabonga. Sindisiwe Ngcobo. Yebo, Sindisiwe Ngcobo. Yebo qadi. Cha, South Africa siyacela usizo ngane zakwethu. Dadewethu, ndodakazi. Likhona lokugcina mhlawumbe ongafisa ukuvala ngalo. Elokugcina. Phakamisa ma. Elokugcina engaphetha ngalo ukuthi bandla onosizo ngiyacela avele. Ngoba ngikwazi ukuphila kulesimo engisona ngiyacela bandla vele. Lelo lokugcina kunalo lelo. Yebo. South Africa nakho-ke ngane zakwethu esinilethele khona namhlanje sonithulela siyazi nizoshaqeka nimangale nibabaze ngokuluzwa udaba lubuhlungu alukholakali but lubuhlungu lukhona kodwa ngempela into eyenzakala khona le. Sicela nje usizo ngane zakwethu kunoma ubani ongavela nosizo nesixazululo umntwana akwazi ukuthi alulameke aphile aqhubeke nempilo yakhe ilokho nje. Siyanithanda emakhaya siyalibonga nathi uthando nisipha lona labahlangana khona ngeendawo nesupport enisinikeza yona. Siyabonga kakhulu siyanithanda nisala kahle emakhaya.